Abahlakaniphile laba. Oyedwa nje uthi uNkulunkulu ngiyamazi. Akekho. Oyedwa nje uthi ngiyazi mina ezulwini. Akekho. Kodwa ngikhohliswa kuthiwa nizoya khona amanifa. Ubani osebuya khona? Akekho. Sizovuma la sizogcina ukuthi eh kunjalo. Cha. Ubufakazi usuke nawe kade ukhona. Njengoba kuye kufuneka ubufakazi kuthiwa ade ekhona. Ngeke nje sixabana nawe la sobathathu ubufakazi umuntu osemlazi engekho la. Usindiswa nini wena? Usindiswa kwa. Ngithi usindiswa nini? Usho ukusindiswa yini? Mina ngisindiswa uNkulunkulu. Lo ngazi lo ngazalwa nje uNkulunkulu owangisindisa. Ngelanga ngiyafisa ukuhamba nawe ngenkonzweni uyodla isidlo senkosi udle umzimba kaJesu uphuze negazi lakhe. Ngabe lo Jesu mayesenomzimba negazi ngabe lalingana ledlulele enkomo. Umhlaba nje obungana amakhulu emaningi kangaka leli gazi kaJesu alipheli. Adlala ngathi niphuza iwayini nithi igazi kaJesu. Alipheli kanjani manje? Mangana namasonto aphuza leli gazi ethi likaJesu. Uthi emva emva angiphendula la. Mangakanani lingakanani leli gazi othiwa ngelikaJesu amakholwa angakanani aphuza leli le wine nithi igazi likaJesu. Maningi. Kanti leli gazi lalingakanani lo muntu onganganami uJesu. Okay maningi. Maningi amasonto. Kodwa kuthiwa emva kokudla kwakusihlwa wahlephula isinkwa wabonga. Yena. Wathi lokhu kumzimba wami ohleshilelwe nina ukuba ningikhumbule isikhathi zonke. Emva kwalokho wathabatha isitsha wabonga. Wathi ophuzayo noyidlelayo engahlambulukile uyidlela icala. Yabona mkhulu mhla wadla isidlo, mhla wadla igazi likaJesu, mhla wadla umzimba kaJesu, mkhulu uyoyibona inqubekela phambili empilweni yakho, uyokubona okuhle kukulandela, uyowubona umusa uwufumana. Awungikhombisa odlula mina ngingalidleli igazi kaJesu ngingahlephuli isinkwa futhi angazi ukuthi umzimba wakhe leli phephesana elimhlophe. Akuwona umzimba, umzimba nanku uyinyama. Leli phephesana sekuthiwa umzimba wakhe. Naleli iwayini sekuthiwa igazi lakho oba yiwayini leli. Sokuyigazi kaJesu. Anikaboni namanje ukuthi ukuhlakanipha akukhona lokho akushoyo. Umzimba negazi likaJesu. Umzimba kaJesu uyinyama. Isidlo lesiyana. Igazi alipheli ligazi lalingakanani kanti. Njengoba liphuzwa amasonto onke kuthiwa isidlo sikaJesu. Umzimba wakhe. Umzimba ntu leli phephesana ehlephulayo. Ehe. Hayi. Hayi. Akazulidla. Umzimba uyinyama. Hayi leli phephesana nilidlayo niliphuze newayini bese ithi ngiphuza igazi kaJesu. Akazulidlela phepha. Hayi. Akazuliphuza wayini. Angazi. Ngobani? Angikwazi ukuthi mhla wakudla wakuphuza uyobuya uthi mlwazethe bekade ngingazi bekade ngidukile bekade ngisehlathini namhlanje ngiyabonga ngelinye ilanga uyongibonga ubani nje osephuzile legazi owedlula mina mina ngaze ngiphuze igazi ngaze ngidle mzimba mina osephuzile ligazi wadla umzimba ungedlula ngani mina ngizange ngilidle igazi ngizange ngidle umzimba futhi mina kaJesu abokulizama ngeke ngoba ngoba ngabe ngikopela kulo sendlile uthi unani awanalutho khona engimedlulayo mina edle igazi nodla nomzimba wakhe seqamba amanga akulona igazi eliyiwayini akuwona umzimba futhi eliphephesana elimhlophe edliwayo ungathi phephesana umzimba kaJesu nakhohliswa abelungu umlungu uhlakanipha.